Umphathi wama-Crown Gospel Awards uZanele Mbokazi Nkambule uthi ngenxa yemigomo ye-lockdown lo mcimbi uzoqoshwa ngomhla zishumi kwezokwethwasa wadalula nemininingwane ethinta amathikithi. Amawufuna amathikithi enza sure ukuthi ushayela izinombolo zase-ofisini lethu noma futhi mawukuthi ufuna ukuvota ufuna ukwazi ukuthi uvota kanjani ukuze uqoke phela lo ozothola kumazayoni ku-Best Gospel TV kanti nalama category amakhulu u-Best Gospel Song no-Best Gospel Artist of 2021 iya kwi-Facebook page yethu at Crown Gospel Music Awards noma uye kwi-website yethu at www.cgma.co.za uthole yonke imininingwane. Kulokhu kuqokwe nekwaya iMzumbe Spiritual Choir kanti umphathi wayo uXolly Mncwango ujabule njengengane encane ngalokhu. Kuyajabulisa kakhulu ukuthi abantwana basemthwalume iMzumbe Spiritual Choir banominate kuma-Crown Gospel Awards akulonyaka and lokho kuzogqugquzela futhi nenye intsha ekhulayo ibonele kubona ngomsebenzi wabo omuhle netalent labo abalisebenzisayo ukushintsha impilo zabantu nokuthumela umyalezo ovuselelayo emphakathini eyahlukene. Lezi ingane zasemthwalume zithi sijabule kakhulu ngokuqokwa kuma-Crown Gospel Music Awards akulonyaka. Siyabona umculo wethu uhambela phambili njengoba sesize sakwazi ukusebenzela nabanye ama-artists and siyathemba ukuthi ke sizokwazi ukuthi sisebenze futhi namanye ama-artists futhi aphezulu sikwazi ukugqugquzela intsha yamanje njengoba seyingenile ezidakamizweni iningi yalo sikwazi ukuthi sigqugquzelele. Uma ngabe udinga eminye imininingwane ngama-Crown Gospel Music Awards ungavakashela lezi inkundla zokuxhumana ezilandelayo ku-Facebook uthi Crown Gospel Music Awards bese ku-Twitter uthi @SABC Crown Awards bese ku-Instagram uthi @The World Gospel Powerhouse. Mbukeli sikushiya nomculo wekwaya uMzumbe Spiritual leli qembu liqokwe eIndondweni iCrown Gospel Awards lapha ke lihambisana noZandi Khumalo usale kahle. Impera